Yeah. Yeah, manje sengikhululekile bafowethu ngibonga ukuthi nikhulule bafowethu. Yeah, Sina into le ngasijabulisa ukuthi usitshele yona ukuthi uphila kanjani nalabantu bangaboni since wena ubona. Esana mfowethu. Baphetse njani into ethi so. Yebo. Mfowethu ngiqale ngade 1 mfowethu yabo. Day 1 bengitala ngifonele mabhosi alakhaya. Sure. Ukuthi ngidonibona and then there is some plan yethu esiphile ukuthi social documentary yabo. So mina bengitshela ukuthi mangifika lana ngizothola i-office and then nathu tindlunyana yangithola. So bengicabanga ukuthi kuyinto lengaka so. And mangifika la mphathi beka ngekho kuna uMathembi. Yeah. Like ngisemangene. Kwaphela yonke le ID lebenayo. Amangala. Yabona labantu bahamba ngemakheini. Like even lenza wengithola. Like mangiqhamuka vele mangene egedini washabalela yonke into. And mangena ngaba sekunima incumbi ema plan. Uyabo? Lo ukuthi lo one day lo ngicabanga. Yo. Yakunike expansion. I think mfowethu so nginani. Like uma ngicabanga yabo. So ngathi mangifika ngemakethi but no bangitshela uStofile. Shaspan mfowethu. Shaspan mfowethu. Sengamtshela makethi no angekulunga because ngite one day. Mina mangifika lana le ngqondo ikhulile. Yangithola. Yeah. Alright, isimdeni manje as he speaks is part of family. Yes, guys. So like mangikhuluma naye mangamtshela no ngiyarap. Cela singibile ekhaya ngicabanga kahle futhi. But no, you are welcome mfowethu. Amulcabanga kahle ekhaya and then siyasibonela ukuthi okay wona cabanga kanjani. Okay ngathi usifoni ku Wednesday. Sure. Ngathi mina no ngicabanga so. Ngiyabonga mina. Ngibuye. Umuntu onibona and then ngishare nabo. Ngibabona kahle sibaphila impilo kanjani. So ngasiba ngibuya on Friday it's Thursday I think so. Ngibone Wednesday Thursday ngaba sengibuya. Yeah. And then kubuya kwami bengicela ukuthi ngihlale nani yabo. Yeah. Mfowethu. But ngibe nokuthuka kancane. Because bungina bhuti umani yambelelo day Ubheki BK. Yeah, like it's one of our disabled people here guys. It's one of our beneficiaries. Iqiniso leyo vele. So